Njengoba isimo sokomela amanzi siya ngokuya sikhula, isisombululo salokhu sitholakala khona la ngenhla kwethu. Ukuvuna amanzi emvula isenzo esilula nesiqinisekisayo ukuthi sihlale sinawo amanzi emakhaya nasemphakathini. Kungani kufanele ukukhathalele ukuvuna amanzi emvula na? Lawa ngamanzi amahhala aphuma kwimvelo ongawasebenzisa endlini nasengadini. Ngokuvuna amanzi emvula sinciphisa ubunzima umasipala abhekene nabo. Siphinde futhi senze sibe ngcono isimo esiphila kuso emhlabeni. Njengoba intengo yamanzi kumasipala iya ngokunyuka, wena ungakwazi ukonga imali oyikhokhayo njalo ngenyanga ngokuthi unciphise indlela osebenzisa ngayo amanzi aphuma kumasipala. Uma ubheka, amanzi emvula ungawasebenzisa endlini yangasese. Ungawasha izingubo, ugeze ngawo. Ungawahlunga futhi ngezisefo ezifanele ukuze ukwazi ukuwaphuza. Cabanga nje, usuchelela izitshalo nezithelo. Ugcwalisa izindawo izinyoni ezigeza kuyo engadini yakho. Uphinde unezezele amanzi kwi-swimming pool yakho. Konke lokhu ukwenza ube unciphisa izindleko. Ekugcineni ibaningi imali oyongayo, ikakhulukazi ngoba amanzi emvula alingeniselwa kwimilimitha. Uma ehlangene endaweni eyi-square meter kwi-roof yakho, akunikeza ilitha lamanzi. Ukuvuna amanzi emvula kulula ngaphezu kwalokho okucabangayo. Qala ngokufaka amagatha namapayipi azoqoqa imvula ayichithele emathankini okugcina amanzi. Uma ufuna ukuwasebenzisela izidingo ezincane njengokuchelela ingadi, beka umphongolo ngaphansi kwamapayipi asuka kwigatha. Enye indlela yokwandisa amanzi okwazi ukuthi uwavune ukuthi wakhe izindlela zokuhamba ngezinto zokwakha ezivumela amanzi ukuthi angene ngaphansi komhlaba ukuze imvula izokwazi ukungena iye lapho ofake khona amathanki angaphansi komhlaba noma anezezele amanzi akhona emhlabathini. Isakhiwo sokuvuna amanzi emvula esenziwe kahle siyakwazi ukumelana nazo zonke izidingo zamanzi endlini. Lesi senzo sikunikeza isisombululo sokuphila kangcono. Ukusinakekela kubiza ngaphansi kwemali oyikhokhela amanzi njalo ngenyanga. Lena indlela ongatshala ngayo imali. Inyuse inani lomuzi wakho kubantu abafuna imizi eyakhiwe ngendlela enakekela imvelo. Kubalulekile ukuthi songe amanzi, ikakhulukazi njengoba sibhekene nokushintsha kwesimo sezulu kanye nesomiso. Ngokuvuna amanzi, unakekela imvelo, uqinisekisa isimo sokuphila esingcono emhlabeni esiphila kuwo. Vumela imvula ikusebenzele. Kubaluleke iconsi neconsi. Qala ukuvuna amanzi namhlanje. Qinisekisa ukuthi usebenzisa amanzi ngendlela efanele. Hlala unolwazi. Vakashela i-rainwater waterwise website. Noma usilandele ezinkundleni zokuxhumana uthole amanye amaqhinga nezindlela zokonga amanzi.